Ngithande ukuthi ngikubingelele ngiphinde futhi ngikwamukele khona la kuZimi Live. If ufuna ukuhlezi updated ngesizini yakho la eMzansi, ungakhohlwa nje ukusubscribe kule channel and uphinde uklik ibell for ama notification. So kule video namhlanje ngizokhuluma ngoSimphiwe Madjozi esimazi ngosibuku Uzalo. Kuvele ezinye ke indaba evezwe ex girlfriend yakhe uSibu igama layo uGekeletso. Ade sebethandane 6 years. Ibisiveza ukuthi why behlukanile benoSibu bahlukane 5 months ago. So iyasho ukuthi reason behlukanile benoSibu ngoba uSibu ade abusive and uSibu ade cheater. uGekeletso yona ex girlfriend yakhe uSibu ibisiveza futhi ezinye indaba ukuthi uSibu bengafuna even ukumposta ku social media and futhi wambamba endlini enenye intombazane ena 18 years old. So impela ukhalile ngendaba yakhe uSibu uthi futhi uSibu bephinde emshaye ephinde buye late endlini. So lezi ndaba ke yena uGekeletso ade ikhuluma nayo lapha eCity Express. Nethemba ukuthi abanye abeni bayibona lezi indaba ku social media because ade lokho trend especially ku Twitter. Ayifaniki impela naye uSimphiwe Madjozi lezi indaba. Impela abantu abaningi bamangalile ukuthi hayibo uSibu lo wenza into kanje. Impela kunjalo ke. Bengifuna nje ukuupdate ngazo le ndaba ngelezi indaba because ade lokho trend ku social media. Cothu ungakhohlwa ukuthi like le video engithi ke nje danke ngiyabonga.